Ngizoshare isifundo kumayelana nesiZulu ngempela. Uma ngabe ekhaya kushoniwe, yini izinto ezenziwayo? Kulezo zinto yiziphi lezi okungamele zenziwe? Njengamanje sikhuluma mayelana nomama abakhishwa ngenyongo ekhaya, bathelwa ngenyongo, baya emizini yabo la baganela khona, kanye ney'ngane zabo lezi abaphuma nazo. Into iba kanje, uma ngabe kushoniwe ekhaya uwumuntu wesimame, kumele kuthi mase kwenziwa amahalavu, lokho abakubizwa ngokuthi amanzi, wena uma ngabe uwumama akuvumelekile ukuthi lowo msebenzi ukufice ekhaya. Nazo iy'ngane zakho nazo akuvumelekile ukuthi lowo msebenzi zowufice ekhaya. Empeleni akumelanga wena ney'ngane zakho nithinte umswane wakini ngoba senakhishwa ekhaya. Uma ngabe kwenzekile mhlambe wahlelwa usengaphakathi ekhaya, abathi mabewenza lowo msebenzi endlini yabadala, wena ungaba ingxenye yawo noma ungahlela kwenye indawo, ngoba akuvumelekanga umswane ukuthinte wena ney'ngane zakho. Ngobani? Senakhishwa ekhaya, nathelwa ngenyongo.